Ndoda, Ba, ngithi namhlanje ngikhuluma ngesihlahla somunga. Ba. Ngangasazi. Kodwa sangigilela imanga, imanga ezagilwa isihlahla sani? Somunga. Somunga. Lalela ke ndodana yami. Ba. Kunento ebalekile kufanele ukuthi uyifunde, tshele nabafowenu yazi. Ba. Ungabi namahloni uma usebenza umsebenzi wena ozobona ngathi awucacile kuwo. Awukho umsebenzi ongacacile yazi. Ba. Akekho umuntu obonakalayo uma iseholile ukuthi usebenza umsebenzi onjani. Ungafika wena kube nodokotela la, ngithi yabona? Ba. Kube khona icleaner la, ngithi yabona? Ba. Kube khona osebenza engadini la, ngithi yabona? Ba. Kube khona oshanyelayo la, ngithi yabona? Ba. Kube khona owenza noma ngayini noma osebenza ema-toilet osebenza ngayini, ngithi yabona? Nge-payday uma behlangana edrobheni beye ebank bayafana labo bantu yezo. Kunjalo. Kuya ngokuthi imali bayisebenzisa kanjani, ngoba wena ungafike usebenze lapha kuthiwa laphana uyawasha ama-toilet, angithi yabona? Afike leyana abaphezulu ema-ofisini wakhe wena ukumdlula la. Kuya ngokuthi wabelwe kanjani, inhlanhla yakho injani, umsebenzi wahambisana nenhlanhla, uhambisana nani? Hambisana nenhlanhla. Nokuthi wena yini oyifisayo. Ngizokhuluma ngesihlahla somunga, ngenzela ukuthi ungayinyezi, ungazibeki phansi, ungabukeli abantu abaphezulu ubone ngathi wena ngeke ufike khona. Ngithi yabona? Ba. Wabela ukufika lapho othanda khona. Kuya ngawe nomqondo wokukwazi ukusebenzisa amandla ophiwe wona. Kusebenzisani? Amandla amandla ophiwe ophiwe wona. Lalela ke ndodana, Ba. ngiyakucija utshele nabafowenu. Ungawufihli umsebenzi owenzayo noma ngabe kuthiwa uphansi kanjani, yezwa? Ba. Uma uphuma ekhaya uyosebenza emagoli kuphi kuphi, ungathi uma usubuya bese ubuya sewugqoke ibhuluko olithengile elisha neyicathulo umuhle unuka kamnandi ku-December, angithi yabona? Ba. Bese ufuna ukuyibonakalisa endaweni engathi uhola kakhulu noma usebenza kakhulu ube uthola imali encane, ngoba uzobe uyayicindezela ithonga lizokwazi ukuthi ujabulile, lingaphinde liqhubeke nenhlanhla liqhubeke nabanye. Ngoba uye ekhaya babonise nabantu basendaweni bekwazi noma ukuthi usemagoli noma ukuthi shem bantu usabambile nje akakafiki lapha afuna ukuya khona. Ngafika ngathola umsebenzi wami wokuqala, okay, ngiyosebenza phansi emgodini e-warehouse okanye ngizothi e-stock room lapho engangishanyela khona ngigorobha khona, ngithi yabona? Ba. Ngiphuma nginuka phuce, kodwa iphutha engalenzileli-ke ngangithi uma ngibuya ngibuye sengigezile nginuka kamnandi, babecabanga ukuthi ngisebenza kahle nami ngolimi lwami, ulimi luyadala. Ngangikhuluma kubantu njengomuntu osebenza kanjani? Usebenza kahle, ngibe ngazi ngaphansi kwencindezi, ngibe nginamaphepha ngifundile lokho engangikufundela, hayi kakhulu. Uyazi yini ke ngawutholanga umsebenzi, engangawuthola umsebenzi engifundele, ingoba abadala base beyitshela ngijabulile ngoba ngangibakhohlisa ekhaya bazi ukuthi ngisebenza kahle kanti ngaphansi kwencindezi. Ngaba nenhlanhla, ngithi kodwa Nkosi ngithandaza umthandazo wokucela uNkulunkulu angibusise kodwa ngiphila impilo enjani? Yamanga. Amanga. Ngaba nenhlanhla, isihlahla sani? Somunga. Ngathi ngilele ke yafika impunga yathi mntanami wena ozenzile uzenziwa kakhalela wena, thina sazi ukuthi konke kuhamba kahle, thina sazi ukuthi wena ujabule, sesidlulele phambili, nokuphethe akasakuboni akasakuzwa, hamba uyofuna isihlahla sani? Somunga. Somunga. Hamba ufuna isihlahla sani? Somunga. Somunga. Uphatha upondo ufike uguqa ya, akusisoke isithixo, isithixo okubaziweyo okunjani? Okubaziweyo. Isihlahla imvelo siyayimilela, kodwa kwathi isihlahla sani? Somunga. Somunga lesi sithandwa nezimbuzi, phela kube besibhede imbuzi besingeke sisidla, ngithi lesi abanye omama sisakhula babechatha ngaso iy'ngane njengoba kade esho umfwenu, angithi? Kodwa ngikho-ke kuchatheni sengizogijima ngichathe iy'ngane ngaso, kodwa ngilapha-ke uthi ufike uthole sesingathi sesisidala siphakeme, bese uyaguqa uthi ngicela intethelelo, ngikhohlisa abadala, ngakhohlisa abazali bami, ngakhohlisa abafethu nodadewethu, ngayinto engekho, ngayinto ekungesiyona, ngaba amanga, ngoba isinengisa indaba yamanga phambi kwani? Kwedlozi. Kwedlozi. uNkulunkulu. uNkulunkulu. Bese ushiya khona lapho lo bond ukuthi uyothathwa ubani, ngeke kube nenkinga wena, kodwa ukhanyisa isibani, ikhandlela elimhlophe, uthi ucela ukukhanyisela impilo yakho, ucela ukubuyisa inhlanhla yakho, ucela ukuthola umsebenzi ozokwenza ukuthi ukwazi ukwakha imizi, ukwazi ukugana, ngoba ngangakagani, angithi yazi? Izwa kahle. Ngasithola isihlahla sani? Somunga. Kwaba ngathi siyangiphendula, ngoba ngathi ngiguqile ngezwe ukuthi angingedwa-ke la, abantu abadala baphumula phansi kwaso, sihlanzekile, si-clean, angithi yabona? Ba. Sihlahla sani? Somunga. Phephisa wena ohlala elokishini, jabula wena osemakhaya, hamba osifuna mawuthanda, ufike uhlala uxoxa indaba uyihlalele phansi kwazi, ulale mawuthanda, ubone mongalali uzume ngeke uvuke yini nabantu bakini, kodwa kawuyeli lokho, uyocela ini? Ukuthi yonke inkohliso yenziwe. Wathi umuntu isona sokulekelela ke qaqeka amanga labo usuwaqalile. Amanga obusuwenzeni? Obusuwaqalile. Bangakanani abafeni nodadewenu abasebenza eMagoli koThekwini abaziwe emakhaya ukuthi bayizinto ezinkulu. Kanti lutho uthi uhlangana naye akubalekele ngoba ekhaya wazi ukuthi uyini. Bafethu ningayenzi lonto. Ithonga liyayivala inhlanhla. Yibani lokho eniyikho ubuye lokucela ethongweni kubantu abadala. Abantu abadala ngikafiki lapho engifisa khona. Ngisahamba kancane ngisathola thole lapha ya kodwa ngifuna ukufika lapha. Ngafika ngasho njalo kwaphela 2 months ngaphakanyiswa lapha ngabekwa phezulu ngagcina sengibhala amaphepha senginje hawu kodwa ukubonisa ukuthi ngagcina sengigqoka kanjani. Angithi uyabona Baba. Sengibuye esihlahleni somunga. Gcina sengifaka ama-ball pen amabili nokubona la sebefaka ama-ball pen amabili e-red ne-blue ne-blue. Ufunga ukuthi bayabhala kanti ababhali lutho. Angithi uyabona ngagcina senginje ndodana. Angithi Ba. uyabona ngesihlahla sani Somunga. Somunga. Hambe uyothandaza phansi kwaso. Khenza ikhandlela mawuthanda. Khulume laphana ucela intethelelo. Siyaphendulana noNkulunkulu leso sihlahla netho. Amen. Nginjani? Amen. Muhle ba. Hey akushiyo indoda inhle ukushaya wena. Gcina usuphenduke enye. Wothi uyabukeka baba. Uyabukeka. Amen. Amen. Ngiyabonga. Amen.